Siyanibingelela-ke babukeli bakwaJabula Jule TV. Onibingelela ngempela kusewuyena umfana wasemntubatuba ngomoya exosha inkomo zinye uPhorish Pheshenyalazi. Ophondweni isigodi ngaphansi kwentaba uMachotshana. Bathi uswito bhaliwe isamba semali esingadalwa insizwe kube ishumi nje ziyamswela kushumi wazo zithuna isandla. Ilanga liphuma ethweni maqeda lakhanyisela umuntu watuba nawe umuntu omusha. Obungayisiphe zomuhlakaniphile. Sesikhona ngempela sithimba la kwaJabula Jule siyacela ukuthi wenze okulungile. Cofa usubscribe button, ungayishare ivideo so that izokwazi ukuthi ibonwe abantu abaningi. Sisiphinde sabuya ngempela ke size odabeni likamkhulu wami omithisa ama-2K. Asingamehluleli ke bafowethu, nami ningangihluleli because njengamanje siphila esikhathini la khona abantu abanamalungelo. Angeke ngithi mina mhlambe usisi uncane ngoba nakho ngwasemakhaya nginamandla makuthiwa ngithi akenze into angaye mase ngiyamshaya because nakwa YouTube mhlambe kungaba khona ipunishment engingayithola. So is not about ukuthi ngiyahluleka, ngihluleki, kodwa kangifune ukukhuluma kakhulu. Namhlanje size kuyena umkhulu sizomthatha ngenkani, sizosebenzisa ushunu wenkanike, yabo. Namhlanje ngizosebenzisa ushunu wenkani ukuthi ngiphuma le. Abangangazi kahle bazongazi kahle namhlanje ngoba sizohamba nalo ukuthi le 2K liyanqaba noma kanjani. Angisebenzi kanjalo, yabo. Siyamthatha umkhulu sihamba naye uyolikhipha idliso. Asizubuzwa ngaleli 2K. Owakho wena ungalapho ngasekhaya, qhubeka usibukele. Njengamanje sesiyaphuthuma singena ngaphakathi. Asihambeni bafowethu siphose ngaphakathi ukuze simbuye naye umkhulu. Niyaphila kodwa la ekhaya? Siyaphila nathi. Cha, sesiphinde sabuya ngempela ke sithimba la kwaJabula Jule ngihamba nabo kabafowethu nani niyabazi. Cha, namhlanje size ngodaba lokuthi sesithuke kakhulu ke. Mhlambe anazi nina kodwa ngicabanga ukuthi ababukeli abaningi bayabona siyathuka kakhulu lapha ku-YouTube ukukhuluma ukuthi sizehlule. So namhlanje ke niyosixolela sizosebenzisa ushunu wenkani. I-2K sizohamba nalo namhlanje njalo umkhulu sizohamba naye, ngeke size sizwe nge-2K. Siyathemba ukuthi yena umkhulu ukhona, ngazi noma ukhona mfethu. Ukhona baba, ukhona. Ukhona mama? Yebo ukhona. Cha, namhlanje asazi niyasivumela manithi masithi sizomthatha umkhulu siyahamba naye namhlanje ngenkani. Kufanele ayophalaziswa because siye safika la last week saphazanyiswa umakoti omncane, mhlambe sifike nina ke benikade ningekho. Ngiyajabula ukuthi mfowethu nawe ukhona kodwa namhlanje ubaba wakho sizomthatha siyahamba ngoba uMakhosi sesimtholile wamnikeza isichonco okuyisona sona ayizosiphuza njengoba wawushilo mama uthi kube khona something ayiphuzayo ngoba idliso lakhe bese liyingozi kakhulu. So namhlanje sizomthatha sihamba na, angazi kodwa ke sizukuphawula kwenu mhlambe ngathini. Ngiqale kuwena mama. Ngiyabonga Jabula Jule. Ngiyabonga ukuthi nizothatha ubaba, vele ubaba idliso unalo, wadliso mamncane. Nanani emzimbeni akekho right, wehlile nje emzimbeni, uyakhwehlela futhi okhombisa ukuthi idliso. Kulungile. Ngiyakuzwa mama. Mfowethu asibuye size kuwe. Angazi mfowethu. Ngiyazi ukuthi isikhathi esiningi masisuke sifika la qondana ukuthi nawe usuku ungekho mhlambe, angazi noma usuku ufuna amatoho kodwa nje sake sakufica kanye. Kodwa mhlambe wena kuwena phawula kwakho mhlambe kuthini nge-time lakho ngoba namhlanje sizolithatha. Kodwa mina bhuti ngajabula kakhulu uma uzogcina sizakalile. Ngangithokozisa kakhulu. Mekusinale 2K liyagoloza sofaka simthatha nimambe ngenkani. Ahambe ubaba athole usizo. Uyambona semzimbeni akasekho kahle hle. Ngajabula kakhulu. Mina nje sengijabuliswa ukuthi namhlanje njengoba sikuficile ngiyazi ukuthi noma bekuthiwa mhlawumbe uyasigolozela uyalwa kodwa njengoba kukhona wena futhi uyindodana yakhe ubaba, wena ke usiyokwazi ukuthi usibambele yena lokhuza lo nonkilo lo washo njalo usangoma lesebesikade sikhona la uThwasa. Noma uMakhosi washo njalo wathi uNonkilo. So angazi mhlawumbe ungavolontiya mhlawumbe usibambele na because namhlanje kufanele sihambe naye ngoba naye kade esifonela ushilo wathi asizeni naye namhlanje. Ayikho inkinga, ngazama ukumbamba. Ngizozama. Ngizombamba nje ayikho inkinga. As long bami uzothola usizo. Okay. Ayikho inkinga mawusho kanjalo siyacela
Awuthini yena ubaba ubesenimazisile futhi mhlawumbe beselungisile, mhlawumbe ungasitholela yena, mhlawumbe ubuye nesikhwama yonke into sikwazi ukuthi sisuke sihambe. Ayikho inkinga bhuti wathi Awusilandele mfethu. Vele i-2K nayo ayichalikho. hayi ngicabanga alikho. Okay. Mama. Usizwe njani namhlanje? Hayi sizoqeda namhlanje. Because bese ngibona ukuthi uyabona sekubukakala ezifu siyahluleka. Yabo kanti akukhona ujoba lento thina ibisehlula, ningasehluli yonke lento le. Sihamba naye namhlanje ubaba kwakho. And nginethemba lokuthi since sikwazi ukuthi sihamba naye namhlanje uzobuya kwakho azohlala nawe. Yonke inyembezi zakho bukade ukhala, ikhalazo zakho, ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu namhlanje uzoyiphendula. Ngiyajabula ngoba ngizoke ngilale kahle nobuthongo, ngilentuzana ngikwazi ukuthi boxoxa uma eseduze kwami sikwazi ukuthi sibonisane bese singasabonisani naye ebese bothi into ebalekile ememana aphume angabuyi okhombisa ukuthi vele udlisiwe. Cha. Ibhlungu nalento eyenziwa leli 2K. Ibhlungu ngoba kodwa sibonga ukuthi uzokwazi ukuthi asinde. Oh nangoba. Sibonga ukuthi uzokwazi ukuthi asizakale. Mkhulu. Niyaphila kodwa? Yebo. Hayi siyaphila nathi. Hayi namhlanje ke siyahamba sihamba nawe. Yeah. Sihamba nawe namhlanje uyokwazi ukuthi umakhosi lo bekade efike la. Uthe asikulande khona enye indlela azokwenza ngayo ukuze ugcine usizakele. Yeah. Usuready ukuthi singahamba. Yeah, usengiready. Hayi makusho ukuthi kusho wena ke hayi nathi ayikho into esizoyenza sekukuthi nje siphume ngoba vele kusezikhathi zasekuseni. Hawu sezikhathi zasekuseni sivele sihambe. Mama kodwa omncane ukhona kanti Kuyathuthwa yini kwenzakalani? Namhlanje uyaphila kuqala nje ngaze ngikhuluma indaba. Cha, ungibuza impilo kodwa ngibona izikhwama ugcine ngokunye kumele ngabe uqale ngakho. Kwenzakalani vele? Kwenzakalani mkhulu? Kaphela sikhulumanga. Siyahamba. Singaxoxanga. Sesibuye sixoxe mase sibuya. Musubuya? Yeah. Cha angivumi ke. Angikuvumi nje Nhlobo lokho nje angihambisani nje nakho. Ngizongibhedela la kwami. Uzobuya umkhulu. Manje ngizwe ngani ke manje? Wena ungichazela ukuthi uzobuya. Uyahamba umkhulu uzobuya. Sala wena upheka mhlawumbe ungathothwa kwakaphi ngisho upheka. Lokho ke wena kukuhlanganisa phi ke wena lokho? Umkhulu siyomthengela ukudla azokudla then mase siyabuya. Kukhona ukudla la kokugcwele. Ulayishiwe. Phela phela. Awubuhlala phansi mkhulu athi la no. nina la. Namhlanje Zosihlanganela nina la. Asizukuzwa ke ngawe ngicacise ke lokho. Asizukuzwa ngawe namhlanje umkhulu sihamba naye. Yabo. Uyahamba baba namhlanje. Yini nemphethe impilo yethu manje? Uyahamba kodwa baba. Yini nisidecide ukuthi siyaphi sinomkhulu. Hayi kusho ukuthi sekumele sikhwelane so 3. Hayibo. Akuyena indodana yakho la. Shothi soshaya 3 sum so 3 phela manje mase sitshela ukuthi umkhulu uyasala uyahamba ngizwa ngani nini. Cha wait. Akusiyona indodana yakho le uzokhuluma indaba zo 3 sum. Ngizwa ngani phela ngithi nini ningitshelayo. Uma ukuthi ke hamba futhi kuyoshaya 3 sum pho. Ngazi ngani nimisa apho umkhulu. Isithatha leso sidingo sokuthi nithathe isibindi esingaka esinengigile eceleni nithatha umkhulu ngikhona la ningakhulumile nami. Uma kodwa omncane futhi awulotsholiwe awushadile into yazi ukwazi ukuqola umkhulu imali. So ngeke sizimtshethi mina sizozwa ngawe. Khale sami isicathulo soke ukhala ngawe kodwa ke namhlanje mina angikubuzi ke ngoba ngiyabona ujwayela umkhulu encenge. Yazi ngiyakutshela namhlanje umkhulu sizohamba naye. Ngeke size sizwe ngawe. Izolo kagogo izolo. Hayi mamncane uzokulalele nathi. Uzokusilinde. Uzoke nje uthukuma kancane nathi sifuna impilo yakhe. Lo angazi wakhulela yedwa njengaye. Mina nami ngifuna ephila. Mbo uthi njani? Akona umzimba wakhe lo. Maye uzohamba. Wena uright phile nje ngosheleni mina. Baba siyahamba. Siyahamba baba. Cela ungene endlini bani? Awuhambi. Ngeke size Cela sizwe. ungene endlini. No. Ngeke size sizozwa ngani? Ngeke nje size sizwe ngawe. Baba wena nje uzokusiphona. Wena uzokuphekela ubaba abuye vele ukuthi Ngicela uvele unikezele isikhwama nobaba kube yena usibaba osiphatha isikhwama. Hayi kahle. Awuyindawo mkhulu. Uyahamba. Cha uyahamba umkhulu ngeke size 4 pieces.
Ungabe Ngoba ngeke ngizwe kodwa nje nawe. 10 pieces uyahamba kodwa ekugcineni. Wena ujwayela kabi wena. Wena ujwayele ulawula umkhulu la manje usubothi usungalawula nathi. Vele ngizonilawula kwami nje. Kati kaba la. Ngizwe ngawo. Hayi kwami phela la ngeke ngalami. Ngasini nje unendaba nendoda yethu. Makudaliwe nje ukuthi umuntu Hayi mina uhambe ngafuna emhlabeni ukuzila uhambe emhlabeni. Makudaliwe nje vele wena usafuna ukuzila. Ngiyafuna ukuzila phela ba uthe ngizozila. Ngimncane kabi ukuthi Wena wazi ubuzima lamkhulu nje kuphela ayikho into oyaziyo. Imali ayifunayo. Sabe ngahamba baba singahamba. Yazini? Manje ngizongibamba enkani. Manje ngizongibamba enkani. Ungaphindi ubuye la. Ungaphindi ubuye la. Vele samba mkhulu samba. Ya babukele. Sesifikile ke njengamanje la esikhona iseRoyal. La esize khona kumakhosi Ntombela. La esizokhipha khona umkhulu idliso ngale kokukhuluma indaba eziningi hamba naye ngempela ke njengamanje ikhehla elimithisa ama 2K siphoseka la ngaphakathi sizokwazi ukuthi sisize umkhulu asishonene ngaphakathi umkhulu. Hey madad into sehambe wafika ngempela ke wazi ukuthi umuntu okafike kule ndawo sanibonani. Yebo sanibona njani? Siyaphila niyaphila kodwa. Sikhona. Hayi siyaphila manje. Singizwe. Angilinde ngani? Okay. Angane nje. Mase ngisheshe ukufika nani? Awu, njengoba sisuke late kanjena nje le. Awusuke late le. Ade sisazama. Angazi noma ngizofisa nimngena. Hayi singezwe ngayo umakhosi ukuthi siyasenza kanjani. Siqale sibike. Simena fika ngingalindele abantu benkosi. Ya. Noma singangena noma singathi ukulinda kancane. Angizwa. Singangena noma singathi ukulinda kancane. Ithanda ukulinda ngizombiza. Yeah. Akuthiwa sithi nokulinda la kancane. Ay, khulu namhlanje lamanqa. Yeah. Hayi lamanqa impela namhlanje. Unjani uvalo? Hayi anginalo uvalo. Awunalo uvalo. Uzokushaya mamncane ubuye. Akezukushaya. Hayi ngeke. Ngono bakushaya. Ngono bakushaya. Akodwa namhlanje nginalo ithemba nyana lokuthi hayi Ngingangena. trust ngene. Okay. Thwasa. Thwasa. Singahlala ngapha. Ngicela ungiphe uze nometshisi sisi. Singahlala ngala noma ngala. Anthi ngingahlala ngapha la kuhlala mina namathosana. Hey ba. Phuthuma Thwasa bo. Ngicela baba ungikhiphele isigqoko. Oh, isigqoko. Sesigqoko. Yeah. Ngicela ulinde lapho ngoba ngizolokhu ngikuthuma ngithi uyazi siyasebenza. Sengiphinde nambuyisa umkhulu. Hey phela ngalelo suku ngithi sagcina sililwe nathi leli 2K.
Ngoba kanjani untombazane lona manje? Azwele nje samtshela ukuthi hayi ke namhlanje cha ngeke size sizwe ngawe satshela omunye umfana khona omunye umfana ozalwa uye umkhulu ndodana kamkhulu wakwazi ukuthi ambambe sakwazi ukuthi simnqobeke seza naye Awunisebenzile ke hayi. Uzophila mkhulu ngicela ngiqaqele inyawo ningabophi into zenu. Khulu. Wena nje uzophalaza. Konje ngahamba konje isibongo sakho omkhulu. Mbonami Siyakhuleka ke emakhosi amakhulu wonke amadlozi aqojima kumina. Singweni la kontombela uMahlobo uMpangazisa nawo wonke amanye amathongo engihamba lawo. Napho ke laba abantu bakaMbonami sebephinde babuyela esigodlweni senu. Bambana nangumkhulu uMbonambi. Ningadinwa ke abantu abadala. Labantu baphethe ubuqhafa nje bamakhamera ngibazi banizwe nithini kodwa ke ngoba sisaqhubeka umsebenzi wenu. Hayi akuqhubeke kukhanya umkhulu alapheke nanti ikhehla selifikile. La kaMbonambi ongiba kaMananga sicela ukuthi ke nilekelele abantu abadala angafi umkhulu ngoba idliso lakhe ngathi wayifungelwe. Cela ukuthi ke lokho yifungo lezo zingenzeki zingabi namandla phezukwakhe. Kepha lapheke umkhulu. Konke nje kube kuhle kube mhlophe siyacela ke nabakungibombonambi umbuyazi ahamba nabo. Konke kukhanya ningavezi bakithi izinto eziningi uzolasha umkhulu sisazoqhubekela phambili. Makhosi. Thwasa uzolekelela ke njengoba silapha umkhulu sikhipha umkhulu idliso yonke into ihle imngomumo lapha eminyango. Ngcono ke sisi. Phazamisa usebhizi ngiyakubona nje. Hlomele izikhali zami lapha phezulu. Ngicela ukuthi siphumeke. Sizosala siya. singalinda khona nje lapha nje. Isitulo lesi esakhe umkhulu. Isihlalo sibekele yena umkhulu ukuthi ahlale. Angithi manje umkhulu mangabe uphalaza mephalaza idlisa umuntu. Umuthi uyayiphumela. Ngiyabona. Uyabona. Uyayiphumela umuthi akawugodlozi. Manje ufuna ngathi angahlala endaweni ephakeme. Ngiyabona. Ukuze ungamlimazi angaquzuki. Uzohlala nje straight uzoyiphumela kanjena. Hayi ngingangithemba. Yona indishi lena akhumule nje iskipa ngoba hayi akudlalwa la. Akhumule iskipa kodwa nje hayi uzophila. Yabo ngoba siqale ngokubika khehle. Ungakhathazeki noma ngabe babophe kanjani kona kuningi umkhulu abhekene nakho. Ngiyabona. Kodwa siphuthumisa lokho kwedliso ngoba senzele ukuthi siphuthume lokho komphefumulo. Usinde umphefumulo ngoba idliso lingamcinanisa vela adlule emhlabeni. Manje yikho ngibona ukuthi asivele siqale ngalo. Futhi njengoba simnika ibhodlela lokuthambisa nje hawu ngeke kuze kube nzima. Ke ngicabanga ukuthi ibhodlela lokuthambisa lamsiza kakhulu ekuthambiseni ngaphakathi okwamanje nje kosokuba ukuthi liphuma. Cha cameraman ngiyacela ukuthi siveze nje usondele Nivezani manje? Ngenzela ukuthi yonke into ababukeli bengasekhaya bakwazi ukuthi. Mana ke ibhodi ngeke ngize ngikwazi ngiyaxolisa. Cha sizobe siveza umkhulu mase phalaza eselikhipha idliso. Mana ke ibhodi angisebenzi kanjalo. Kanjani manje? Angisebenzi kanjalo. Futhi mhlawumbe kubo bungichazele kahle bengizovele ngingayivumi yonke ke lento. Phela mina lana ngisebenza ngabantu abadala mhlawumbe lokhu yakukhohlwa. Umsebenzi wabo nokuthi ngikuvumele nje ukuthi uzungene namakhamera bese ngimane sengenza nje njengoba ungizwe ngikubika nalokho ngoba kahle konke kuyinto engavumelekanga kahle uyabo. Iwesi ke ukuthi umkhulu uzothi phalaza egodloza ngapha naku namakhamera ambhekile nawe ngicela ucabangele impilo kaMkhulu. Kodwa manje mangaqalekisela nje bhuti esibhedlela unesi ngisho kuthiwa ujova umuntu osegula kangakanani ukubona ikhamera imveze ejova unesi. Cha kodwa manje senzela abantu abasemakhaya abalandelayo udaba likaMkhulu baningi abantu. Awumeke ngivele ngikhulumele nabo bhuti ngoba ngiyabona ukuthi John uyabasaba. We bantu abasemakhaya mina ngeke ngize ngikwazi ukuthi iclient lami
liphalaza ngilibukise nina mangabe kulokho kungeke kwehle kahle seniyongixolela bakwethu kodwa ngicabanga ukuthi umuntu osekhaya owazi kahle ngomsebenzi wedlozi uyakuqonda nje kahle kamhlophe ukuthi ngeke ngikwazi ukuveza umuntu ephalaza bakwethu cabangelani isithunzi sikamkhulu phela cabangeleni sase uyaphola umuthi okay kehle ngcono ngicabangana isithunzi sikamkhulu ngeke kulunge mana ke ngicela mhlawumbe ukuthola ke mhlawumbe kuzovezwa ke noma sizomveza kancane ke hayi kakhulu mhlawumbe kancane webhuti angazi singachazela ngayiphi indlela kodwa lokho engikisho nje kuyikho ngeke okungcono into engase nizwe umkhulu uzonitshela ukuthi uzizwa kanjani emveni kwakho konke lokho iyona into engibona ukuthi mina izonisiza le nje ukuthi nizomshutha bheka amakhamera ePalace angikaze ngikwenze 18 years ngilapha abantu kodwa lokho nje angikaze ngize ngikwenze kahle kahle bhuti ukukutshela nje kahle iqiniso nokuvumela amakhamera inhlanhla yakho engasuka umphansi le into nje engayenzi la ekhale mana ke mhlawumbe siyacela ke ulokhuze ke mhlawumbe noma kuvezwa ke kodwa ke ngiyacathi lokho akuvumelekile ukuthi kuvezwe into azobe mawukuthi khona kukhipha umkhulu bakwazi ukuthi abantu bakubone angithi njengoba kade ephuza umuthi ubethambisa futhi ekwenza kuba 45 ngiyabona which means noma ngabe yini abeyidlile izophuma isiyicucu ukuvela kuzovela kodwa ngicani kovela nje sekuyindenda uyabona angeke kuvele kodwa eseqedile angivumi ukuthi ekhishe evezwe ePalace cha hayi angivumi lokho ngiyakunqaba ukuvezwa sekuyindenda sizokuvezwa kuyindenda ungakhathazeki ngalapho hayi ayikho inkinga ngoba phela nakuba bengakwazi lokho ngoba ngicabanga ukuthi abanye kuzobaphatha kabi lokho kusho kodwa ngoba nabo bayizwela angicabanga ukuthi kuzoba kubi ngalo ngicela bekhululeke nje bengethembe umsebenzi wami ngiyawazi ngineminyaka ngiwenza abakhululeke nje engizokwenza kuyikona ngabuhlala mkhulu uhlale khona lapho ubheke ngapha hawu lizophila nimshonisephi pho uNonkroyi ukhalile Nkosi yami efuna ukuza nathi evimba umkhulu wami uvimba umkhulu phela ngithi uyazi ukuthi usezophelelwa yiphalishi since sesingasakwazi ukuthi umkhulu mekwakhishwa lento le amfake yona kanti kufanele njalo nithathe namakhadi amkhulu empesheni mina ngiyithembanga nje le ntombazana futhi nisebenzile nangafika namhlanje bengizonishana la makhamera ezinye zezinto phela uyibona ukuthi asikwazi thina ukutake kuzona over kodwa kufunakala ukuthi kube umndeni wakhe umkhulu okwazi ukuthi utake over kuyo yonke into ngoba mase sizokwenziwa yithi konke thina egcineni asilali lapha siphinde sihambe anikwazi azobhekana nakho umkhulu emva kwayo yonke lento njoba nje waveza nodaba lokuthi ingane akusize zakhe kuningi ke vele kahle kahle umkhulu mina ngitshele nje ibhuti iqiniso hayi ngoba ngixoxa indaba ikamkhulu kuningi umkhulu abhekene nayo leli dliso lafaka ngenhla laphinde lafaka nangokucansi okungisabisayo ukuthi kungenzeka ukuthi umkhulu uthola ukuthi usazoba nalo uthanjwana la lentombazane ngoba kungaphumile konke and lokho akufaka ngokwecansi izizwe le ntombazane iyacabanga izizwe lapha ngaphambili ngenhla nje kancane kwenkomo iyacabanga izizwe ukuthi mase behlangana bejulukelana ikwazi ukuthi zimdonse kanjalo kumkhulu yabona ongawa ukuthi kwesinye isikhathi umkhulu uyazi naye kuye ukuthi mangabe esengasayitholi noma engasayiboni yona intombazane kube sengathi ubona izithunzi yabona ngendlela nje emsebenzi ziningi into ebhena lomkhulu kahle kahle kwaceke kuyaphithizela lapha egcekeni kuyaphithizela kufuna ngathi ngakhona nezinto engake yikhishwe noma yifa kufakwa izinto ezizobulala imithi kodwa nje kuke kunyakaziswe nje iyo njalo angikhulumi ngokomsamo uyabona nje umkhulu kuningi ngomkhulu kuningi kodwa ukuthi ngiphuthume ukuthi ake sigcile kulokho ngaphakathi yes ukuze ezokwazi ukuqhubeka aphile madoda kodwa ke khona njengoba sengikuzwile ukukhuluma ngodaba lokuthi hayi kehle ungabuwela umuthi lapha ungabuwela umuthi wela uphuze nje kancane ngoba vela ungakhathazeki akho amakhamera azokuveza angifunda ukuveza amakhamera hayi ayikhinking so ke ngiyabuza nje lapha kulezi inkingo osuyivezile noma usukhulume ngazo uzokwazi ukuthi mhlambe ugcina umncingise siyabona namhlanje sizokhipha idliso uzokwazi ukugcina simsizile lishayeke nakho konke lokhu udliso olocansi okuvela ukuthi kwalithola yonke lento uzogcina ukwazi lo nokumsiza Nkosi yami yabona bangitshela ngesikhathi esengikade nginaso ngilapha abantu angidlali ngawo nginabo nje abantu abangofakazi ukuthi cha uMakhosi Ntombela nje uyaziwa
ongangokuthi nje ngisho ingcweni zokuxhumana mina ngikhona ngiyatholakala. Hey wayithinta indaba ngoba kade ngithintwa abaphathi bami nje bejabula ujule bengitshela ukuthi abantu bafuna inamba yakho so usungabatshela abantu ukuthi ubani einkundleni zokuxhumana nekhehle angithi uyabona wena abantu laba abaze banitshela lapha kuma comments ukuthi mina ngikhona ngiyalapha awona nto awazi ukuthi bangibonephi bangibona lapha ku TikTok phela ku TikTok mina nginehlelo lapha ngithulayo ngibuye ngilenze live ngo8 ebusuku oluyinjulo yomsamo kanjalo nalapha ku YouTube lukhona ngichazela abantu nje ngezinto zokwelapha kwendabuko lokhu thina siyinyanga esijwayele ukufihla mina ngihlala sobala ilapho nje abantu bakho ababukeli bakho abadonse khona inentuzane yami ukuze beze bekutshela ukuthi nangu umakhosi okwazi ngoba phela sakuyalelwa yibo futhi ababukeli bangibone lapho kehle inamba yami yocingo futhi nansi ikhona yenzeka ivele escreenini kodwa ngizoyisho for umbukeli ongazi lutho ngo TikTok nongazi lutho mhlambe ngo YouTube odine ngokungena abuke nje ithi 068 057 2309 ngiphinde futhi 068 057 2309 iyona ke leyo lapha ku Facebook Makhosi Ntombela injulo yomsamo noMakhosi uNtombela kanjalo nalapha ku YouTube injulo yomsamo uMakhosi Ntombela ku TikTok @khosi kodwa mawuthi uyangena kuma video uyabona ngichaza khona ke ngisho nanemgidike nje khona into ekhombisayo lapha ukuthi hayi imini uMakhosi Ntombela hayi ngiyathemba ukuthi abantu bayizwela abafuna ukuthola inamba yakhe nabasafuna ukuthola okuningi okay ngiyakuzwa kodwa ke njoba sesifikile nomkhulu ngiyabona nawe uyaphalaza ngosiyami ungamnaki njalo njoba mangabe sikhombisa ukumnaka uzosaba phela unzima lo yamuthi ungamnaki thina asixoxeni nje mubheka nje ake ungihlebele umuthi wakhona la li2K lamsebenza ngawo noma ngathi lapha uyazi nje le mithi yangaphandle ngenhlanhla ke mina into asoyami ngayilanda ngapha kaMhlabi yalingana uyabo manje vele angithi laba phela baseduze neborder laba kaMhlabi yalingana kulula ukuthi bethole nalezi zinto uthola ukuthi zishanga lezi zinto zabantu bangaphandle ngeke sidlale bona phela akukwazi angibagxeki bakithi nabo bayelapha kodwa ke ukuthi phela kubanzinyana kithi thina bangapha uma ngabe sishawe ngeinto zangale abakuthiwa umbi wandawo kodwa hayi nasehlakaniphile sesivele sithaka sifake nezinto zabo kusenzele ukuthi mabethi basinqoba banqoba abantu bakithi ngapha sibathi nje ngeke phela kodwa kuze kuphile kanjalo ngabantu bakithi hayi ikhehla lizosizakala ngabona mkhulu ukuthi ukhathazekile unesineke kakhulu abantu bakho ke Nkosi yami bathini bebona nje ukuthi kuphela uyalilandelela leli khehle yazi uyasebenza abantu bayangithuka bathi ngihluleki sepresent akuningi abakushoyo abanye bayangithuka Nkosi yami abakahle akuningi nje abakushoyo kodwa phela ngibuye ngiunderstand abanye abantu aba-understand ngeke sikwazi ukulwa thina ngeke sikwazi ukulwa thina siba abasebenzi kodwa ndibona bayibona ngale yantombazane engafazi iziwuthi kwa nangakho zimhlola ngaze ngiyibona into ingafazi iziwuthi kwa iyabhampa imuphethe nje lomkhulu iyamlawula kahle kahle futhi ngayibona ukuthi ngasifuna ukulawula nanawe lapho ke mina ngasemdini engiganu nabo ngabe ngibona ukuthi uma ulokhu wehlisile nje hey Nkosi yami sikuzokwenza phela thina sisebenza ngaba abantu so umuzolo kwesinye isikhathi ugcina ivideo ilokhuzwa lapha ka YouTube so ezinye izinto ufuna wehlisa umoya noma usubona ukuthi uyaxhaphazeka kodwa uzama ukuthi wehlisa umoya so ke umkhulu lokho ebalance kodwa konke singamnaki phela nje le 25 liter ngithi ugcela umuthi awucela umuthi ngiyadideka khehle ucela amanzi ngoba kufuneka aphuze umuthi lokujeke kade weliwa yithwasa kanje aphuze umuthi aphuza amanzi aphuza umuthi aphuza amanzi lawa amanzi iwona akhipha umuthi awuyayibuyela uyayibuyela cabanga ko ngiyakhumbula nangalesa sikhathi usho ukuthi angawuphuza ukusheshe uyibuyela cabanga kenye insizwa ke yawe enkulu kangakanani ayitshatha ihlale njengomkhunje behlezi eza ngithi uyabona lezi zinto zasema hostel yathi sijwayele into kanje ngathi uzokuginqa lo muthi uthi uzogilika phansi incane omkhulu ngoba usemdala futhi uyalalela kona nje hayi uyashaya waphuma kodwa ayifakwe khona waphuma inkinga phela kwaphuma nayo yasiginqa ngoba ngiyitshela athi ayihlali yathi izoqoshama inzima yona lena nayilithi okay lazi la yenza into bekufuneka kodwa lifakwe nje nento ezoyenza ukuthi lisuke lihambe kumkhulu ngicabanga ukuthi uma ungathiwa wenza usiza umkhulu ngazo zonke indlela ungasizakala abaningi ikakhulukazi ifamily yakho kuyingane zakhe zegazi ngoba phela seyiswela uyise khona seyiswela uyise nakwakho umkhulu sohamba uhlala lapha emzini walithi okay nawo lo muzi okwagcina ngakho umdala ubekephi ngaleli yalanga
ngalesi sikhathi lami alimtshelanga nje kahle kahle Hawu. ngoba kwakufanele limtshele akwazi ukuthi asondele ukuze makufika wena ufika umndeni yonke Uzubona, uyabona ukuthi lenza ubushwampeshwampe ngempela. hey Nkosi yami mina ngazi mina ngivele ngazi ukuthi ngizothini ngandaba yalo muntu lo muntu wazi ukuthi makudle yena makuphuzeni utshwala athatha imali kaMkhulu hamba uphuza phelile. Hayi abangakhathazeki ababukeli. Ngiyeza ukuthi bayakuthuka manje. Benza lokho yana lokho. Phalaza lapho mkhulu ungasinaki thina kehle. Uzophila nje kuphula awubakithi. Sejula kumanzi ke te manje. Kulungile kodwa ke Sizomsiza umkhulu. kodwa ke ngiyacabanga ukuthi kuyofanele ukuthi uphinde ubuye kuleli yathi okay uze ukwazi ukuthi silokhu simncingise njalo nje mkhulu. Hayi lokho akuyona inkinga. Akuyona inkinga noma lingicasula nje ukutsheleke limindi ukukhuluma kwalo. Hayibo. Hilo leli. Hayibo Makhosi. Yilidliso leli. Hawu kuyacaca into enje. Ukhipha into enje pho. Besilumi kahle. Yini la? Lokho ngiyaqiqonda noma inyama noma yini. Phuma kena le nto enje. Cishe wafa lo mkhulu lo. Cishe wafa. Yini futhi lo carrot wani? No carrot. Ngazi usunesicathu sani. Iphepha lani ke leli ke? Ey. Ngiyazi nje lento mina ikhokho nje ongazazi. Cishe lafa leli khehla kodwa ke bayibonela ababukeli emakhaya. As long as yo yazi angazi nokuthi ngithini. Into eyingaka. Mkhulu uzizwa unjani kodwa manje ngithi? Hayi singconywana. Sungconywana. Yeah. Umoya esifubeni uyashaya. Kunjani? Yeah, umoya siyashaya nasifuna. Ngiyaphefumula. Seku right. Yeah. Ey. Uyayibona kodwa into oyikhiphayo? Yeah, ngiyayibona. Yo. Hayi angikwazi ke mina lokho. Hayi angikwazi. Into enje. Uhlezi ukhipha into enje? Aho kungaphezulu kwalokho ungcono lo. Nikhaliswa ukubala buka nje. Ikhokho ongazi nokuthi ezani. Ngathi kwakhona nenyama yangaphakathi uyabona? Usu. Uyalithanda usu vele mkhulu no carrot. Yeah. Hayi ngiyabona. Yikho ukudliswe ngakho nje. Ngiyangithanda kakhulu. Kodwa usuzo. Thanda khona impela. Yeah. Mhlawumbe bese kuthandisa na idliso. Uyabona uyacishe wafa. Hey. Bakusiza Nkosi yami. Abakabani konje nilubu uhlelo Nkosi yami. Nakujabula ujule TV. Hayi cha niyabasiza Nkosi amabantu. Nimsizile. Yabona bakusizile abakajabula ujule emkhulu. Hey, bangisizile. Hayi angikwazi ke Ngiyaqaka mina. ekhe usuyotshela nabanye phela ukuthi hayibo uyalapha lo yamakhosi uyabona le nto le. Hey angikholwa mina le ndathi ngiyibonele. Yo. No carrot. Uyayibona ukuthi lento umuntu uyayiphendula uyayibona ukuthi ibihle daqa ngalokho. Nkosi yami. Futhi akuvumanga ucofeka kahle ngoba nakho kunye kusale kuyiqatha kanje. Madoda. Uyabona ukuthi yini isizathu ngasenza nginqaba ukuthi umkhulu ayiphalazele. Lezi zinto beyizophuma besenze njani lapha ekhaya. Uyabona? Beyothula semthatha. Sadlala leli ya 2K lithi akaphuze lapha. Bezothula semthatha bezophuma enze Beyothula njani. semthatha. Ngoba uyabona lokho ngendlela okukhulu ngakube mina bengingashisanga impela bengeke kuphume. Bekuzoma la. Shuthi kusizile nakhona ukuthi size sithi ngcono usize la. Hey madoda, hayi angikwazi ke lokho. Hayi mi. Hayi Kuyayithatha abakuboke njengoba nihamba nodwa. manje kufanele sihambe nakho lento noma siyayisishiya khona la. Hayi kuyahamba kuyochithwa lapha ehlane. Ngeke ibuye isilandele nje lento vele igijime mhlambe vele izekile. Hayi phela sina zangoma siyasakaza izinto zethu zonke ziyalandelana hayi. Lokho kuzosala nje mase kuchithiwe kobe kuchithiwe. Hayi kulungile. Kodwa muhle emkhulu umsebenzi owenzayo ukusiza abantu. Engathi ungaqhubeka nje nakuwe nje bakithi yazi kukhanye nje into zakho zibe mhlophe. Nemizamo yonke oyizama ngempilo. Nabanye abantu emakhaya abaninkinga kobe bayakubona ukuthi ukhona uyasizana kangakanani. Bebhalele Bayangithuka Nkosi yami. Yona into abayenzayo bayangithuka nje so kodwa ukuthuka ke vele ke sesaze sakujwayela. Akusasiphathi kabi kakhulu.
Kodwa ke So- manje unjani ukujabula ubona ukuthi umkhulu Cha ngifuna usizakale? uqamba manga ngijabule kakhulu futhi kodwa angikwazi ukuyibonga mina kodwa ke ngicabanga ukuthi abantu abakhulu esingababonga yibo bona laba ngoba basithukayo. yibona abangitholile. So Hayi, abehlulwa abona bokuqala lutho phela Nkosi labo yamabandenge. manje. So noma bengithuka ke mina ngibuye ngabe nandaba uyabo noma bekesho ini bethi ngiyahluleka Bafanele basho khona akufuna osibanibani akufuna osibanibani so yazi ukuthi kwenziwa yini ubuhlungu uthola ukuthi Yeah. into uyayenza uhamba uyosiza umuntu kanti kunomuntu obukele erelate naye le Yeah, kunjalo. uma irelate naye bese emzwisa ubuhlungu uthola ukuthi omunye relate naye ngokuthi umuntu uze wadlula engatholile usizo manje babuka ukuthi wena ngathi uyayidonsisa vele basho njalo bathi ngiyidonsisa. kanti manje unendlela phela osebenza ngayo ya Nkosi khona yami. kunjalo. Hayi ngale kokuchitha isikhathi sacela uvele sivale umkhulu Ncadoma sengaqoqa sebengamnikeza mnikezeni lokhu isikibha sakhe Bifake nekepisi makwabo sengaqoqa umkhulu ikepisi lakhe. uzongichama niwekhehla Whatever. phela amakhetha la amadala nokuthi mayibonisa ngoma eseyingane athi nje hawu vele ungene womkhulu futhi siyalingana Hawu Nkosi yami. Cha ke kulungile. sibonga impilo bakithi okunye nokunye hayi sesiyobuye Sesobuye sibone sibona. Kodwa ke kusafanele ufike nalapha noma safanele siphinde senze ezinye inhlelo zokukhipha nalokho kwafakwayo ekhaya yonke into nje ukuze ikwazi ukuthi igcine kube right. hayi ayikho inkinga khehle Hayi ngoba ningikhokhele kahle kangaka nje hawu ungavinjwa yini kulungile. mangabe nangaleyo nkathi nokwenza okufanayo hawu ngotheleka Kulungile ngale kokuchitha isikhathi babukeli bakwaJabula Jule TV seseyigoqa manje sihamba naye umkhulu siyabona ikhishiwe nokuba khishwe into kuthanda ukuba nzima. Uthanda ukuba nzima kakhulu. So ke njengamanje siyayigoqa sesibuyisela umkhulu emumva ekhaya simshiye kwakhe right safe kuye umakoti ayi futhi intombi yakhe angisasho ukuthi umakoti ngoba akekho umakoti ongathiwa wenza into enje uNonkiloyi nje wake washo uthwasa sizombuyisela kuNonkiloyi wakhe akwazi ahlale naye ngoba usehlulekile vele ukumbulala angeke usegeja ukugeja. So sembuyisela njengamanje emumva kuye wena okwakho of subscribe button ucofa notification so that onke ama video sisuke siwanithulela wona azokhona ukuthi aqaleni naqala kanti ungayishare so that izobonwa abantu abaningi le video. Bye bye. Okay. South Africa nani niyabona ke sesihambile ngempela ke sizama ukusiza yena umkhulu eseduze kwami. Ngiyathemba ukuthi nani niyibonela into ephume kumkhulu ukuthi ngempela into ebisolwa ngaleli 2K bekuyiqiniso and angikholwanga ukuthi awu bebo khona bengizwe ukuthi abantu balisola i2K ukuthi ligange ngomkhulu noma benginakho ukusola kodwa engubone kuphuma kumkhulu kungimangaze kakhulu angifuni ungakusho lokho uyabo kodwa ke nanga umkhulu naye ukhona useduze kwami angayiphawulela ukuthi since sekwazile ukuthi akhiphe leli dliso uzizwa enjani mkhulu mhlambe since usukwazile ukuthi ukhiphe leli dliso obudliswe ilona intombi yakho ngoba phela akusiyo umakoti siyathola ukuthi manje usuyakuveza ukuthi cha awulobolanga uzizwa unjani Hayi ngizwe sengingcono manje. usungcono Yeah. ubulindele le nto ikhiphe lapha kodwa Hayi bengayilindele. ayi uNkulunkulu unamandla Yeah. hayi impela namhlanje nami ngubufakazi cha South Africa ngizokubeka cace lokho ngizokuveza kucace bha ukuthi sibonga isupport yenu kuyo yonke lento le banithuwani nabeningekho emva kwethu nabaphathi beJabula Jule TV ngicabanga ukuthi umkhulu ngaba akakwazanga ukusizakala ngalendlela asizakale ngayo yizeke noma singathi usizakele kodwa ke okunye okugcina kuvela lapha engicabanga ukuthi singasho sithi umkhulu ukumsiza sisephakathi nabo asakaqedi ukumsiza yabo so ezinye zezinto ezivelayo la kuvela ukuthi kufanele ayokhishwa idliso alithatha ngezansi
uma sikhuluma indaba ukuthi-ke idliso alithatha ngezansi sikhuluma ngedliso okuvela ukuthi lona leli 2K aligcinanga ukumdlisa idliso elingena ngenhla kuphela yabo kodwa laphinde lamdlisa nangokocansi so uMakhosi-ke mhlambe nani nizwele akuvezile ukuthi yebo liphumile la ngenhla kodwa kusenelinye la ngezansi okufanele ukuthi silwe nalo ukuze likwazi ukuthi nalo ligcine liphumile ngoba yebo umkhulu usengcono mase mcomparison nasekuqaleni kodwa akakapheli nya kodwa nina manje lokhu nisemva kwethu nisilandelela nisikhuthaza nathi siyakhuthazeka nabaphathi bami bakhuthazeka ukuthi yebo umkhulu ufanele ukuthi asizakale siyacela ukuthi lokhu nisilandela njalo until size siyofika ekugcineni ngoba umkhulu azilonge engabikho right nalo muzi lo ahleli kuwo la sonke siyazi ukuthi umuzi ongokamkhulu kodwa i2K litho wawo yiyo yonke lonto lokufanele sisulele ukuthi sifayithile sikwazi ukuthi umkhulu simshiya ehappy ngayo yonke into yakhe yonke into yakhe ayiphelele kuye angabe bikho imali isente nesente likamkhulu ekuzothiwa liphelela entombini yakhe ayina nkosikazi wakhe ngoba phela ifa fanele lidliwe zingane zakhe umkhulu uyabo so ke siyabonga isupport yenu kodwa ke njengamanje ake sibuyele ngaphakathi simbuyisela ngaphakathi umkhulu maqondana nayo lenkinga le esibhekene nayo asibuyele ngaphakathi umkhulu hayi ulungile mkhulu kodwa mina ngibonga ukuthi nje izinto seyizoba right hayi bese hluphile ke kodwa nalo nkosikazi wakhe hayi intombi futhi ingaze ngithi unkosikazi lento le yibo bese hluphile ma ivale